Kudutshulwe kwabulawa abantu abahlanu kwathi abanye balimala kanzima ezigamekweni ezahlukene othongathi enyakatho yeTheku. Abezimo eziphuthumayo baqale bazobheka endaweni yesigameko lapho kudutshulwe khona abantu nalapho kushone khona ababili. Endaweni yesibili ke isigameko kudutshulwe kwashona abantu abathathu. Ithe nje uma ngabe izwa ngalokho iSABC ngalesi sigameko ngokuphazima kweso yajuba intatheli yayo uVusikhumalo wafika wasiqoqela lo mbiko. Kulabantu abahlanu abadutshulwe babulawa lapho Thongathi isigameko sokuqala senzeke ngasenkabeni edolobha yasoThongathi kanti isigameko sesibili la kubulawa khona abantu abathathu kwindawana nje engaqhelile ngako nakhona lapho Thongathi endaweni iSaBC kwesokuqala isigameko lapho Thongathi kubulawa ababili kwase kusindo owesithathu kanti kwesibili isigameko kubulawa abantu abathathu kuhlanganisa angathi abaqaphi boyedwa wama taxi owners ongumnikazi wamatekisi odumilo lapho Thongathi naye sizokuthiwa usindileke ubaleke ngezinyawo ngemuva kwesigameko sokuthi badutshulwe bahlaselwe bedutshulwa lapha yena bekade ehamba emotini ebilandela le yabaqaphi bakhe osindileke yena ke lo okade ongumnikazi omatekisi lapha endaweni yasoThongathi. Isigameko sokuqala ke lesi ke esenzeke lapha endaweni R102 lapho Thongathi ngasenkabeni edolobha njengoba uRempele univezela imoto la zamaphoyisa kanjalo namaphoyisa inqwaba afikile lapha endaweni yesigameko uzoqinisekisa ukuthi azama ukuthi ahlanganisa lonke ulwazi olungaholela ekutheni kuboshwe ke abenzi bokubi njengamanje sithola ukuthi cha akukaboshwa umuntu esigamekweni imbili lezi masiyathola futhi ukuthi ke imbangela kungaba ukuthi ke izimpi ezikhona zamatekisi lapha endaweni yasoThongathi nokuthi zombili lezi gameko ukuthi ongenzeka ukuthi kube isigameko esihlobene kakhulu nalesi sesikhona lapha sesibili ngoba kusolo ngazi ukuthi imoto yokuqala le efike yashaya le abantu abaphakathi lapha emotini yaphinde futhi yashona lapha enzansi eFabris indawo eqhele ngamakhilomitha angu6 kuya ku7 yaphinde futhi nakhona yavulela ngenhlavu kwase kushona abantu abathathu ke abisebe bonke ke abantu abashonile bahlanu kanti uma futhi ke sibala ngesigameko sangolesibili sebeyishumi ke bonke abantu abalahlelwe impilo zabo bedutshulwa abantu kubalwa nesigameko nigameko embili ezenzeke eThekwini eBria kanjalo na indawo ekuthiwa Springfield la kushone khona amalungu omndeni amathathu nabantu ababili lapha endaweni yaseBria kuhlanganisa ababili abangasomatekisi lapha kwaZulu Natali.